waye unkosikazi kwakufanele ahambe ngezandla zabantu ngokushawa nje hayi mhlambe ngokuthakathwa waye kashawe bamshiye bethufile ibonakala imakwabi sibuyisipha isikhathi isihombe sokugcina nje washawa washiwe esimobeni waduka 3 weeks singamazi kanti use ICU watholwa abafana beyinkomo babelusa bamsesibhedlela leli gama lezi qonqonqo nje njengoba ngilifaka etsheni lakhe ngifuna nezizukulwane sazi ukuthi sasinogogo kwakuthiwa uqonqonqo umagazi mawuzethe Yes. into yayithi nje mangabe inenkinga nawe iqonde nje kutshele manje ngakusasa musudlula ibisi yakubingelela wenegama elisho ke ngalesikhathi usadinwe lento abeyisho ngayizolo ngesikhathi nje esekubingelela usakulanto wena ukuthi kade ekutshela indaba zakho ngayizolo besethi yini umlomo ugcwele amakaka yini usabuthi mawuthi yebo kuzonuka usedlulile futhi kuwena uSylvia ke nokuthula insizwa intombi kamhloka kankomo siyamthakazela simbiza ngomakhawu ngoba waye umuntu obhabli so angikwazanga ukubhala ukuthi umankomo ngibone kukuhle ngithi makhawu ngoba limfanele akaphilanga ke kakhulu ngoba washona at the age of 45 but ubephile impilo yakhe mawuyibheka ube umuntu ka8 years ngokwezinto azithwalile waye nomlenze artificial owodwa khumbula mayeyosika indwangu khona umama wena artificial owehlala eduze kwabo ulwethe owayeqoqa imali bantu mhlambe bedabuka ayithi masazafika kula mama afika qha ngempama aqoqe le mali efaka esikhwameni athi ngithe wena kuthi uhambe uyosebenza buka mina siyafana bathi balamula abantu elingalamuli nina siyafana nalo adonsa umlenze athi ngoku umlenze uhambe njengamanje waye umntwana waye umama nje wezama kakhulu bathi abantu ke ngiyanga version yakhe bathi futhi mina ngathi ngidlulele nami ngiyamqonda nje umuntu ngimtshele banzayi abone ukuthi wenze njani usale ngo1956 ngenyanga ka8 ngiyabona ukuthi ngekho birthday yakhe 04 washona ngo2001 enyangeni yokuqala kumhla 29 sohlezi sikukhumbula ke intombazane sohlezi nje sinawe uyaphila into esimnandi ukuthi akekho ozoduka la siyabonga ucela ukuthi abasikhathile kamhlango kuyojatshulwa nje ngengidlale ngathi kuyojatshulwa ngisibonile isidingo sokuthi yabona ke manje na yena ungilingene lo mfazi ngilingane mfazi siyojabulani guys siwumndeni wakamhlongo refreshments and what not mingling around sidlala umculo nje usho ama-get down sokudlalela weekend special kwakuyingoma yakhe yes hayi sibonge kakhulu baba Siyabonga. Uzambule lo mfundisi omkhulu kangaka mayitho. Uyavuma nazi neinkonjane Nkosi yamanzi. Sesiyakwanjomane ke manje. Indlela sibheke ekhaya. Sesinethemba. Hambi. Yebo kunjalo. Akalaleli Ngala ngecamera mina. awuvela into zakho Ntombo. Tete umnike thu. Yangakulona impela. Yangakulona impela. Udlalele khona kucaca. My money yo. The money you are talking about. Alonga. Yebo. Yeah. Jokwa ushuthi nethuneni. Ngandoda noba nabanye. Yes. Oh now bolokho ngikubambela live wakho. Oh okay. Mlindozi na bengakalukhuzu. Mamkhulu awubuyeke.
Boya, nganti. Family pick. Okay. Right. Kodwa sazoget. Sekumele nyuke manje yabona ukuthi kunzima la. Imali. Imali ngokuma ngemuva ke ngicole kakhulu mina, hey. Ngiyabela phansi. Azela mina. Ngiyachazela. Bachazela ngempela. Sekusela umuntu omkhulu. Nawu kusala umuntu omkhulu. Uzongena ngapha. Ungena endaweni efanele. Hayo uyobekezela. Uyabona ukuthi kuyasetshenzwa konakela. Ngizomtshela zonke ngisi. Oh yes. Mali ngambamba kakhulu ngathi mina ngambambini. Mina ngasangiveli nje sombulu. Oh sigcwale kahle. Ngibambe.